nginey'nhlungu, angilali nokuhamba angisakwazi. Bengicela ongakhona ukungisiza noma ningisize kule simo engibhekene naso. Ngabe kuthiwa besintu bakhona bakwazi ukulapha, ngicela bengisize. Uma ukuthi udinga i-medication, odokotela bengicela ukuthi ningilaphe. Nokho-ke nanesimo phela siyabheda, kodwa nje ngicela ningifake nesandla, ningilekelele, ningisize lokhu kugula okungiphethe. Ngingabonga kakhulu uma ngase ngifake isandla, ngikwazi nami ukusinda ngibuyele esimeni sami, ngikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba nasi isimo sinzima. Nginomntwana omncane, angikwazi ukumnakekela, ngiyafisa ukumnakekela. Nginomuntu uma usekhulile naye udinga kufuze ngabe yimi engimnakekelayo, kodwa uyena manje ewonaka mina. Ngiyacela sizwe sase-South Africa ukuthi ningisize lokhu kugula engibhekene nakho. Noma ubani onozwelo angisize Nkosi yami, ngikwazi ukusizakala. Ngiyabonga ithuba. Yebo. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi trending stories, and namhlanje guys sikhuluma ke ngodaba ke Lucas Nenhlanhla wakakhoza. Njengoba nimuzwa guys echaza ke ngesimo sakhe, izolo ke uye wagcina ke simboni lapha ke kwi program kababa ke uThuleleni TV la kade bemvakashele khona ekhaya lakhe eMtuba, nakuyila achaze khona ke iside lakhe le story. USinenhlanhla ke uneminyaka engu-30, wazalwa ngomhla ka-3 July 1995. Isibongo sakhe ungowakakhoza. Guys, yeah, isifo simphethe sibuhlungu kakhulu, sibuhlungu kakhulu. Into ebetrenda ngayo ke betrenda ngokuthi uthi ke wahamba waya kodokotela abamtshela ukuthi ke uphethwe isifo ke sama-genes, ama-genes akhe anenkinga and abulala ke yonke into ekhona ke emzimbeni. Wayese ke eyahamba ke futhi ayohlola eyozwa kwabanamanga, bamtshela ke izinto ke ezahlukahlukene. Abanye bamtshela ukuthi unelumbo, abanye bamtshela ukuthi wangenwa yidlozi lomuntu omdala. Ngazi ke manje ukuthi eqaleni ukuthi mengenwe idlozi lomuntu omdala bese yakhula lingana lelo dlozi lelo soyile imngenile. Omunye wamtshela ukuthi umeqo weqa ekhaya njoba ke evuvukala inyawo, sometimes evuvukala nesibindi so wathola umeqo. Abanye bamtshela ukuthi umuntu agcina ukuthandana naye noma ukulala naye wayekade ecushiwe ngomuthi owutholwe le emazweni angaphandle, so ugula lokhu wakuthola kulowo muntu lowo. So iyona into etrendile, kwatrenda ke nje leyo ndawana yokuthi ke uguliswa ke umuntu wangaphandle. But ke uSine uye wachaza ukuthi chabo umuntu ayithandana naye kwakuwumuntu waseLimpopo owekade ehlala ngakoStenga nomuze Stenga. Uyena ogcine seba umsolwa ukuthi uyena ogcine semphathisa ngesifo sokuguga. Kodwa ke mangabe sekucheckwa ke abantu ke ba-check babheka ukuthi ke sikhona yini isifo esenza ukuthi umuntu athi eseko 30 ko-20s 30s ebese ke eba nenkinga yokuthi avela khule ngokweqile. So kunesifo abasivezile bathi it's a Werner syndrome, also known as adult progeria. Yesterday I talk about progeria, but ke engazi ukuthi ke ikhona enye ephatha ke umuntu osuke esekhulile kuthiwa it's a rare genetic disorder that causes individual to experience premature aging beginning in early adolescence or young childhood. Indlela ke achaze ngakhona iye yamesha vele wonke ke lama symptoms alesi sifo. Medical evidence iveza khona ukuthi kusisi kungenzeka ukuthi ke akathakathiwe ngempela, kodwa ke isona ke lesifo ke esimphethe. Bathi ke uyaguga ngesivinini, uvuvukala inhliziyo, uqina kwama joints plus pain, ungakwazi ukuhamba, ukuphelwa yizwi sometimes. Bathi ke lesifo sijwayeleke kakhulu endaweni yaseJapan. Kubantu aba-100,000 oyedwa uvame ke ukuba naso lesi sifo, futhi ke aselapheki.
So yeah guys, injalo ke indaba ke kaSisi. Uyacela ke usizo ngoba ungaba nosizo ngenxa ukuthi akasakwazi ukuhamba kahle. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe bazokhipha ke ama-accounts, kwenziwe ke ama-contribution ukuthi bakwazi ukuthi athengelwe i-wheelchair, cause uthi usehlala endlini isikhathi eside akakwazi ukuphuma, and futhi ke usesebenzisa ke ama-pampers. So kulaba bangakwazi ukuthi ke ba-contribute, I think once baqala bashare ke into zama-account akhe, I will come back and share with you, and maybe not even maybe guys, kule video ngiposte izolo because ibuke kakhulu, we will take some of the contribution from imali esizoyithola khona sifake esandleni noma sifake isandla nathi on your behalf, because kubuke nina, so we'll just make a contribution from this channel on your behalf, cause nini bekade nibuka, so nathi sizophosa ke isandla, but ke we'll just wait for ama-account noma ama-details akhe ke uSisi. Sinzima kakhulu isimo sakhe, sibhlungu. Ngiyazi ukuthi abanye ke benza ihlaya ngalokho ukuthi nilala namazayizayi kanjani. Bakithi ake sibheke into ngampela ke ephethe uSisi, ebese ke ethola usizo olumfanele, ngoba ngisho angahamba kulowo mazwe kuthiwa akahambe aye kuwona, angeke aze alithole usizo ngoba lento emphethe iyisifo esimphethe edinga ke i-medical assistance. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Do comment below and share your opinion. Bye.